kodwa mase ufuna ukubhema udunusiswa ngisho umuntu ono 10 rand. That's the truth guys, ngokuthi ufuna ukubhema. So okuchaza ukuthi lapho uluza i-dignity yakho njengomuntu wesifazane, uluza the pride yakho ngoba khona lento ekuphushayo kumele ubheme. Nangu phela usibanibani la unawo 20 rand uyakuqhweba, awumele ubheme phela. Uyahamba uyakhona umuntu wazi ukuthi mengithiwa angikho kuma drugs ngaba kangazi ngisho igama lomuntu, kodwa ngokuthini ukuma drugs umuntu wesifazane ke uyayuzeka a lot. Oh uthi ingane wagcina uyitholile njengoba sasinohambo sifisa ukuthola ingane kodwa ngendlela mina engangifisa ngayo kwangenzeka, but kwahamba ingane yakho kwaze ukugcina uyitholile. Mhlawumbe uma ungaxoxela umbukele ekhaya wagcina ukwazi kanjani ukuthi ugcina uyitholile ingane? Hi guys, uboni once again yeah bro, sagcina ngikwazile ukuthi ngiye kuma social worker based eMbilo, of which nabo kwaqale nje kwaba up and down, kwafunakala izinto eziningi. So sagcina ngokuthi siye kubaba Isaac, kune flat la kwakuhlala khona umama lo engangishiye khona umntwana. So ubaba ngenhlanhla usakhona kwi-area eSouth Beach Hospital Road. Ngaya kubaba Isaac wakwazi ukuthi angitholele umama lo owayethathe umntwana ngoba bamuva somewhere kwi-shelter nomkhwenyana wakhe. So wangiyalela la kumele ngiye khona, so ngamthola ngenhlanhla kumama lo womlungu. Mengimthola ngakhuluma naye ngamkhumbuza ukuthi ngubani ngize ngani, of which waba shocked ngempela cause naye nje kwase kuyinto nje ayisetshelile ukuthi ingane shothi nje yayilahliwe kuyena. So ya ngakhuluma naye nje ngazehlisa ngachaza yonke into, futhi naye wasibona isimo sami ukuthi shithi ngakuma drugs. So from then ke washo naye ukuthi ngeke kuvesane nje kube into ukuthi uyokoma ingangichazela yena emaphoyiseni ngoba uyena wabhalisa yonke into. So from then ke ngase ngiyacela nama social worker, kunama social worker aseMbilo, kune psychosocial nje usizo lonke olukhona lama social worker. Ngabachazela futhi nabe story nje bangichazelile Body Pro. From there on ke khona usise kuthiwa uNonhlanhla wayisukumela ke indaba yami, sakwazi ukuthi siye kumama saphindela estation la khona wabhalisa khona ngoba ngangivulela icala le child neglect, ngangazi ke mina ukuthi kwakuthiwa mengithola ngizoboshwa. So ya ngoba babetshela ukuthi nje ngamdampa uboy. Kwaqale kwaba nje issue ngempela kubanga Easy Body Pro. Kwaba ne issue nje ukuthi kumele bachazelwe ukuthi kahle kwakwenzakaleni, waze washiyeka umntana kanjalo. Nakhona futhi sahanjiswa endawo eku-Clarence Road ngase Game City la ebagcina khona abantwana abangenabo abazali, of which umntwana mesefike ku-18 years kuba i-process cause abamgcini ekhaya lengane. Abaningi bathathwa bayise kwezinye indawo yabo cause basuke sebe i-process abanye basebeyamadoda bonke bakwazi ukugcina nengane ezincane, kumele bafunde bayethole nemisebenzi. So bangisa eNewlands kwenye indawo la ngafike ke khona ke sakhuluma ama social worker wona ke aba in charge. So uboy ke nje to cut the story short, asifuni nje usikhathele story. Base okay, all right. So safika eNewlands ekhaya labo abantwana laba sebekhulile, of which nje ya nakhona it's not like ba based khona umntwana mase ko 18 years isuke nje sokufana nokuthi sekumele azame naye ukuthi mewuthi uphasile esikoleni kahle uthola imisebenzi or uqhubeka kanjani. So base bemqambe nelinye igama cause bangamshiya ngingalishonga igama lakhe, babengazi nokuthi umntwana wazalwa nini, of which impilo yakhe nje ebisi stuck cause akumele enze ne-ID. So base bemnika elinye igama and nje emfethu it broke me a lot ukwazi ukuthi impilo yakhe nje ibi stuck because kuthiwa esafika esamncane into ehlalile enhlizweni yami kuthiwa njalo wayehlezi ekhala ngoma cause waye close nami before ngimshiye, wayehlezi nje kumina. So mengimbona ke nje sekhulile cause wa 2006 angithi is now a teenager nje akungisusanga khona ngangikulindele lokho, wabona nje umuntu angamazi. Ya ofuthi kwamele sihlaliswe phansi yabo nje, ya kwamele nje achazelwe
ngami it wasn't like nje ngafika nje I was like why how ngiyajabula ukubona nje so a stranger nami nje cause kodwa babani naleyo bond kumina ukuthi I'm his mother. So nje kwamele sihlaliswe phansi sobabili kwakhulunywa nathi sobabili and nje bangitshela ukuthi kuzoba i-process ngeke nje visane ngamukela ngalindeli ngingabi nama expectations amaningi ngoba uzoba naleyo enga nemibuzo futhi nemibuzo azoba nayo bangitshela ukuthi ngimphendule ngibe honest kuyena nje cause kuzoba into engeke ibe lula kuyena cause bathi i-process eba difficult kakhulu einganeni esuke sishiye kanjalo umzali ovesana aqhamuke nje eselindele ukuthi hawo yonke into nguyingane yami izobuyela back to normal of which ngokomthetho akuhambi kanjalo angeke azakwazi ukuthi abuyiselwe kumina manje kuzomela kwazi ukuthi impilo yami injani ishona ngalaphi umndeni engiphuma kuona ukanjani angakwazi ukuthi uhulumeni athole oyedwa womndenini wami ozoba igarden yakhe yayizwa leyo nto ngeke nje avesane adedelwe nje kuthiwa sesimtholile uma wakhe he can go kusazoba i-process nje ende so I go there once in a while ngoba sengiyakwazi ngihambisa ama-cosmetics kuyena ngispende lelo awanyana nje futhi it's always awkward ngoba isikhathi esiningi sanengazi soxoxa sithini and uyambona ukuthi nje confused khona yabo nje akaka-process kahle ukuthi really esikhathini esingaka indaba manje ngimfuna of which it's not like ngangamfuni nje ngangishilo before so yena nje wangitshelile ama-social worker usazoba nemibuzo futhi ne-enga ngiyilindele so ya ukhulile mude njengami ama-pictures-ke socela uBotro ukuthi ani-uploadele wona ngizomthumelela wona ani-uploadele umfana omuhle nje okhulile nje ngiyathandaza-ke kuJehova ukuthi izinto zami kahle kodwa nogogo wami-ke ngiyaxhumana naye cause naye wayehlezi engibuza ukuthi iphi ingane ungibiza ngokanjana ugogo athi kanjana iphi ingane so nje ngangivesane izinto eziningi ngoba nogogo wabashocked ukuthola ukuthi ingane all this while ngangisho ukuthi athathwa ama-social worker kwangeke kuze kufike kulesi stage sokuthi kuze kuhambe iminyaka kodwa-ke sekuyinto engeke kusagxila kuyona sekugxilwa ekutheni umntwana manje usizakala kanjani uthola kanjani ukuthi abe semndenini again cause usekhulile manje and ema-home ingane mengabe sifike kwi-certain age awukwazi ukuthi bayigcine njengezinye iy'ngane lezi esuke zisama-infants and otherwise bathathwa njengabantu asebengakwazi ukuzizamela impilo yabo omunye-ke mefuna ukufuna umndeni wakhe bayasho ukuthi bayamdedela ayofuna mengabe sifunele yena yofuna umndeni wakhe so uboy nje kusazoba i-process bafethu imithandazo yenu ngiyayidinga kodwa nje wena ukuthi sengiyazi ukuthi ukephi sengilala kangcono nasebusuku ngilala nje kangcono ebusuku than before cause iqala ngangiyibuza la kumengihlangana ney'ngane ukuthi mhlawumbe uyena nje lo futhi yabo kwakuyinto nje angazi silonda engqondweni yami cause sometimes ngibuze mhlawumbe ngihlangane nje naye kuwukuthi angazi ukuthi uyena kwesinye isikhathi so nje ukuthi I'm getting somewhere that's a start and ngiyabonga ngoba kuba uBotro akazange siqale le process sokuthi asukume siye nakuma-police station ngabe vele angizange ngize nami ngibe nalokho ukuthi sengize ngasho ukuthi ngifuna ukumthola umntana yabo so guys impilo nje iyaqhubeka and from February 2024 ngathatha isinqumo nje sokuthi idakamizwa idakamizwa-ke njengoba ngangishilo bafethu umuntu wayesengene kakhulu and it becomes part of your life kodwa futhi-ke baqinisile kuthiwa ihashe ungalise emanzini kodwa ngeke uliforce ukuthi lwaphuze uchaza ukuthi umuntu ngisho ungazama umsiza uma ukuthi yena ngokomqondo akakayitsheli ukuthi ufuna ukusizakala ngase ngifike kuleso stage after uku-appearisha la kwi-MPTV ngathatha nje isinqumo sokuthi impilo yami izoqhubeka kanje till when like really so from February 12 2024 njengoba ngishilo ngahamba futhi ngakwazi ukuthi ngithole usizo nje khona nakhona futhi addiction-ke nje akusiyinto ya 1 year 2 years umuntu into ekade ayibhema for many years kusayi-process nakhona kodwa it's been 2 years bafethu ngiclean ngingayithinti nje into ethi heroin iwunga-ke bibiza ngewunga ngina 2 years ngingayithinti nhlobo so nje that's an update
And guys, okunye engibengifuna ukuthi ngikusho umndeni wami, cause nabo abaningi burnt a lot of bridges. Cousin bami sengiya communicate nabo nje, cause nama-bridge amaningi siwashisayo mengabe sikule mpilo yethu, abantu abaningi sibahethayo. So nje sengiya communicate even no cousin no auntie bami, I'm on WhatsApp, I'm on Messenger, bayangifonela, siya video call nje. I'm in a healing process manje, and yeah, I need prayers and ukuthi ngibe strong. Okuyinto nje kakhulu kodwa engijabulisayo ukuthi umntwana at last because ayikho iphathi ebuhlungu njengongazi ukuthi kwenzakalani ngengane owayithwala 9 months, and nakhona futhi ngento eyaba ubulima ngoba angeke ngisho ukuthi iphutha, akusilo iphutha ungena edakamizweni. Ngabe ngenza amanye ama-choice, idakamizwa akwangayona i-option kuphela, kodwa-ke ngeke ngisalokhu ngigxile kulokho. Manje sekuwukuthi ngihile and move on nje. Okunye vele ngeke ngisakwazi ukuthi ngigain back. I'm just looking forward kulokhu okuzoqala manje. Okunye nje ukuthi ngiyixolele mina kuqali before ngazi ukuthi abanye bangixolele, nami kumele ngikwazi ukuthi ngizixolele mina myself, ngizitshele mina iqiniso ukuthi nami ngibonile abantu and ngikwenzile amaphutha. So yeah guys, impilo nje it's ngiyancenga, taking it a day at a time. Kune process enaniyilandela nemigudu enaniyilandela ngaphambi kokuthi umbone ngamehlo. Mhlawumbe uma ungasishela ngama-final stages, angicabanga ukuthi kwaba yinto enayenza ngosuku ngibona ngosuku. No. Tell us nge-process, mhlawumbe 2 days before uzugcine umbonile. Wawulala kanjani ebusuku? Wawusesimeni esinjani kuze kufike kuleli hour ngempela uhambe uyodibana naye umbone ngeziqu zakhe? Ngabe wayibonela wena noma wakhonjiswa? Wawusengakwazi ukumbona ukuthi uye lo, noma wena njengomama wawungaboni ukuthi umntana wakho lo? Guys, angifuna ukuqamba amanga khona ukumbona ngeke ngisambona, cause angoba ngikutshela nje usengene ku-stage sokuba insizwa manje, nje sekwi-adolescent. So ngeke ngisamkhomba mude nje ngoba mina ngigcina ukumbona he was a baby, and emehlweni ami nje mina njalo mengimagina ngangihlezi ngimbona ngale ndlela engangimbeke eyona kuloya mama. So ngeke ngiqamba amanga ukuthi bengimagina ngazi ukuthi mengabe kuthiwa nami ngingambona njengoba ngisho nje ngisho emgaqweni sometimes mengibona abafananyana bengiyaye ngithi hey mhlambe nje uyena, kodwa-ke ngokuthi angikamazi esemdala, ngamshiya nje ena 2 years kuloya mama esayingane ngempela. So mina njalo mengimbona engqondweni yami bengimbona as a baby. I-process-ke, let me just say nje 2 nights for example before ngiye kwanginovalo of kangangokuthi ngicabanga ukuthi like ngidile futhi abo ngenze nje into ezokwenza ukuthi singayi, kodwa I knew ukuthi I have to face it once and for all. Ngangithukile bafethu, angifuni uqamba amanga cause ngangazi ukuthi ngilindeleni, cause namaphoyisa ayengitshelile ukuthi ngavulelwa icala loku bathini child neglect, ukushiya nje umntwana budedengu, ngoba kahle kahle ngokomthetho kwakumele ngiboshwe emebesho, kwakumele ngiboshwe. Kodwa-ke kwakhulunywa kwachazwa khona, kodwa icala lisa open, anything can happen. Kodwa-ke yena ngangeke ngimkhombe, angifuni uqamba amanga cause khathi i-social worker lingena nami erumini nje ngangayitshela ukuthi uyena, ngaqala ngayitshela mhlawumbe omunye nje wobhuti angifuni uqamba amanga, which is very sad. Angifuni cause ngisho ngilingela ngidlula ngakuyena ngiyohlala phansi. I was like njani mfethu, cabanga nje guys, uyahleka usisi-ke lo ogada khona uthi hayibo umbiza ngomfowenu, ila ngaklikha khona ukuthi hayibo uyena yini. Then la ngaphenduka khona ngambuka kahle-ke cause akuthi yena mengimbuka ufana noma wami. Uyafana noma wami a lot, ufana noma mude. Angimangali ukuthi mude cause that is bad ekhaya. Mude nje unethambo, umfana oyellow bone, ngoba nje singabona ngathi nje omunye wobhuti abazayo ngathi nje mfethu njani kadlula.
So yeah, 2 days nje before sengazi ukuthi sekusondela ukuthi siye khona siyombona. Kwakunama feelings nawe ukuthi ngibaleke kodwa phela saselifikile usuku meselifikile and wangasekho ukuphindela emuva. So yeah nje yena usazoba nemibuzo and ngeke nje visana dedelwe ngoba ngishilo kusazofunakala umuntu osuitable mekuthi mhlambe uzodedelwa emndenini wami kodwa mina bashilo bathi angikhohle nje ukuthi ngizonikezwana ngisho ngathi ngihlala eflatini ngihlala kuphi. Impilo yami nje angisebenzi ngisa i-recovering addict. U2 years guys akusiyo ukuthi sengi-achievile ngoba bese ngineminyaka ngibhema. So into eminyaka eminingi nje it takes time ukuthi iphume kuwena. Cause ngisa-attenda psychosocial classes ngoba umuntu mekade ebhema ama-drugs umqondo wakho usuke nje usukade usuvalekile wena nje bungasayazi impilo enormal. Impilo yakho nje bekuthi uyavuka uyobheka into yokubhema mase ubhemile futhi uyacabanga ukuthi ngizoyithola phela imali ingakaqaleki nje impilo yomuntu obhemayo leyo akukho okunye. So mengabe usuku i-recovery uyaqaliswa phansi ufundiswa ukuthi kuyabudgetha ke sisi, kuyathengwa ama-cosmetics, umuntu menemali akacabanga i-rock noma ihunga. Yayizwa leyo nje ngisafundiswa into eziningi ngoba first few months ngempela kwakunzima like ngempela ngangithi mengabe mhlawumbe sengihlale 10 days ngabhemanga kube nje khona lelo suku olulodwa ngoba kwakusasemqondweni noma umzimba wami wona ungasafili ukuthi ufuna ukubhema ngokuthi mina sorry impilo engiyaziyo ngase ngivisane lethi mengabe kukhona imali ngisane nje ngiyobhema ngingaqalekile until-ke ngafundiswa kancane ukuthi akuba njalo vele kodwa umuntu osifundisayo ukuthi yazi menginemali kuthenga i-roll on menginemali kwenziwa nje ufunda into eziningi ngathi impilo uyiqala phansi. So ngikuleyo process-ke ngi-attend ama-psychosocial classes Mondays, Thursdays and Fridays nje besifundisa izinto eziningi and then-ke after a while-ke yakhishwa kwi-program uma ukuthi bakutholela mhlampe into eyitoho mengabe uNkulunkulu evumile yathola otherwise nje uyasizwa la usizwa khona then uqhubeke nempilo yakho. So njengoba ngishilo it's been 2 years ngoba ngaqala 2024 February 12. So I'm still taking baby steps kodwa nje okube kungijabulisa kakhulu ukuthi ngaze ngaqala ukwenza ushintsho before ukuthi size sibonane nomntwana. Umbuzo wokuqala indodana yakho eyakubuza wona ithini? Akazange asakhulume kakhulu. Umuntu nje because wawubona ukuthi ngoba lalishilo vele social worker ukuthi nginga-expect ukuthi usazo processa kahle. Usengibonile and the next time-ke engibuza wangibuza ukuthi ubaba wakhe ukephi yabo nje wangibuza ukuthi ugogo uhlala kuphi ngiyasho ukuthi ugogo sisuke eMlazi nje wayengibuza just general things nje ubone ukuthi kodwa usanalo kuneshyness-ke nje noba nami ngibuye ngingazi ukuthi mesihleli lokhuluma ngithini yabo. So engambuza khona ukuthi ubehlala kanjani ikhathi ekhula nje like ema-homes. So into ayisho nje ukuthi abanye bebevakashelwa oma wabo ngoba zikhona izingane lapha hayi ngoba zilahliwe kodwa ngenxa yezimo ezithile. So ama-families amanye ayafika on weekends ahlale nabo abantwana babo yabo nje sometimes abanye bavumelekile ukuthi Saturdays mekufikile uma nombaba akhishwe kancane ayiswe noma ise-McDonald's uthi yena ubengayazi leyo nto. Ngangokuthi wangitshela ukuthi unomngani wakhe sometimes uma wakhe-ke wamngani wakhe ubemphathela iy'ngubo zokugqoka of which nje kwangiphula inhliziyo kakhulu nokwazi ukuthi wanikezwe elinye igama nokuthi akayazi ibirthday yakhe ukuthi nini. Ngamtshela ukuthi wazalwa ngomhla ka-6 February 2006. Ngamtshela ukuthi ngamqamba ukuthi uNkosinathi Emmanuel. Ya nganimqamba ukuthi u-Emmanuel. Bese bemnikeza igama elishake-ke. Bathi ubani? Bamnikeza ukuthi u-Andile. Bathi u-Andile. Ungama kwabhala bangikhombisile nje ifile mother unknown neglected nala umama-ke lo wamletha umlungu nama-details omlungu-ke. So bangibuza-ke nemibuzo ngosuku engamshiya ngalo of which lisa-clear engqondweni yami and ngabachazela njengoba nje it's not as though ngangimlahla
ngangishiya khona ngumama ngoba ngangishilo ukuthi ngingazi ukuthi ngizokwenza njani. Ingane yangisinda ngapha, ngifuna ukuzula ngenza izinto ekumele ngizenze ngeke nengane la. So umngani wami wangitshela ngomama ogada iy'ngane eflethini elithile. Ngamshiya nje khona ngiwumuntu ozobuya ntambama. Khumbula kahle wayenethini lene-spray incane nje wayenayo selizophela, ngamshiya nalo. Wayegqoka ijezi, ngikhumbula kahle wayefaka ijezi ngoba nje ngitshela mengabe ngimcabanga mina bengimbona as ingane. Bengamajini nje ukuthi unjani semdala. Bengamajini. So ya njengoba beshilo kusazomele ngimchazele into ey'ningi, kusazomele ngilungise into ey'ningi. Ngicabanga ngoba wayengenayo ngisho ikhadi aphuma nayo, ngoba ngangimtetele e-Addington. Yabo nje kusayinkinga enkulu, kusazomele nje abhekwe kwi-system. Ngaphuma ngingenazo iy'ncwadi zokuthi ngidedile King Edward, Addington sorry. Le kumele uyihambe nayo uyoshaya isitifiketi sengane. Akana sitifiketi sokuzalwa, akana ID nje. Bengane nje kahulumeni nje ephila ngale ndlela ekuphilwa ngayo kuma-homes. So use-Newlands-ke manje. From bamqalisa ku-Clarence Road, from there wayiswa e-Newlands. Nakhona nje ama-conditions yabo niyazazi nani bafethe iy'ndawo zahulumeni. It's not 100% phela. So yeah. Upho baba wakhe? Babakhe njengoba ngishilo kwakuwumuntu nje naye angithi naye yena wayengifake kule nto le yewunga, wagcina boshiwe, meboshwa wahanjiswa lapha ahanjiswa khona ezweni lakuphindanga ngezwa nje from here. So yeah. Uyabona ukuthi idakamizwa kodwa imosha impilo yalo muntu osuke kuzo kuphela. And ilento engifuna ukuyisho thina sitshela ukuthi thina esihluphe abantu ending la ema-class la engiwathatha basitshela same thing. Abantu abasafarisha the most yilaba abaseduze nathi. Yeah. Kanisela awamosha impilo zethu kuphela. Mosha impilo zabantu kakhulu abaseduze nathi. Njoba nginitshela nje guys ukuthi ingane nje engenasitifiketi, impilo yengane le engayimisa nje for no good reason number one. And then ngokomndeni-ke ngikubalike nje khona abanye nje bebethi nje mebezwa thiwa kanjani ukhona la uvakashile, thiwe nje animtshele nahambe lapho nimgcineleni lapha akahambe sekuleso stage bafethu angifuna ukukama amanga, of which was very painful. Ugogo wami sometimes sothi mengivakashile eMaritzburg bayafona kuthiwa ukanjani ulana, athi nje ugogo mutsheleni nje asuka ahamba phele lapho. Bese nje ngikuleso stage nje imanye bemndeni bekuyi-anger-ke isikhathi esiningi. Njoba ngasho ukuthi ngashiya ikole, ngashiya nje impilo, mina ngakhetha nje impilo engakazi ibone nje emndenini wami. So it's more of i-anger kwabaningi babo, of which angilindele uxolo same day njengoba besifundisa la kula maklasi engiwahambayo. Iningi lethu-ke siyaye sitshele ukuthi angisabhemi phela manje abangixolele kade besibona umuntu afika athi uyekile, umuntu ahlala ekhaya isikhathi esincane, siyabona umuntu usethathile amafoni usehambile futhi. So manje sekuba isikhathi ukuthi bakubhilive bakubone ngempela ukuthi usuyekile lento othi usuyekile. So umuntu kumele uyayitsheleni ukuthi angeke uzuxolelwe iwona wonke umuntu the same time. Khona nje kusazothatha isikhathi nje ukuthi bangibuke nje ngisebusweni abangakafuni ukungibona. Omunye wabo nje umamncane wami odokotela lo ngangeke ngitshela ngayo ade ngangiprefer kancane ngomndeni wami before. Yena-ke nje akafuni ngisho ukubona ubuso bami. Sekukhona ney'ngane esezazalwa engingazazi ezingangazi ezokhazini ezobani bani. Nje I feel like a stranger kwifamily yami. Ngisho kuhlangene ngisho ngingena ko-Facebook because sengiyaqala kancane nje bangishilo. Abanye bayakhuluma nami bafone. So nje mengibuka ngikholwa ngisho iy'ngane bengishintsha amanabukeni seyihamba ngey'moto zazo. And ngiyazibuza mina why kuzohlukahluka kwami idakamizwa. So azimosha impilo yathi kuphela. Mhlawumpe uma ungenaba njengomuntu obekade eseyidakamizweni, ukhandele nje umuntu isithombe ongekho eyidakamizweni. Wenabe nje uchaza ngomonakalo owenziwa izidakamizwa empilweni yomuntu osuke ezibhema kuze kuyochithakela ebantwini abasondelene naye. Yo guys, ini
Drug, okay, drug nje drug ngeke ngiwabale ngamagama akho sonke bayabambana nje addictana. Mosha okay ngizosho from a point umuntu wesifazane number 1 nje umuntu wesifazane nje ayamosha nje aqede. Aqala nje ngomzimba wakho kuqala nje it takes time nokuthi urecover back ngisho usuwayekile. Number 1. Number 2 ngisho intombazane bezaze bene pride bengathintwa noma ubani noma kanjani. Kodwa mase ufuna ukubhema udunusiswa ngisho umuntu ono 10 rand. That's the truth guys ngokuthi ufuna ukubhema. So okuchaza ukuthi lapho uluza idignity yakho njengomuntu wesifazane, uluza the pride yakho. Ngoba khona lento ekuphushayo kumele ubheme. Nangu phela usibanibani la unawo 20 rand uyaqhweba. Awufumele ubheme phela. Uyahamba uyakhona umuntu wazi ukuthi mengithiwa angikho kuma drugs ngaba kangazi ngisho igama lomuntu. Kodwa ngokuthini ukuma drugs umuntu esifazane ke uyayuzeka a lot and abantu abaningi besilisa basebenzisa lokho ukuthi vele ufuna ukubhema. So nje ayakumosha mina bese nginesikhathi nje ngase ngiavoida ngisho ukuyibuka ewindini lemoto mengidlule emotweni. That's how bad it was guys angiqamba manga. Mina isibuko bese ngingasasazi bese yabo mengibuka isithombe sami ku Facebook ngiyibuka manje ngathi ngibuka abantu abawu2 abahlukene and ngivesane ngiyibuze ngithi mina ngeke ngibe muhle kanje. So nje those are things ongeke futhi usayithola back because khathi khamba iminyaka neminyaka yakho iyahamba kakhulu umzimba wakho khathi umosheka nengondo nje yakho nayo ihlezi nje stuck uba nje mina nje ngingathi nje umqondo wami nje like a 12-year-old kodwa ngina 30 something because nje mina ngazi ukuthi nje uyavuka nje sometimes futhi mengawasheka ubusa ubwashi uyobheka ukuthi uqale ubheme futhi ke mase ubhemile kumele futhi uyobheka enye ukuthi mase kuphele lokho kusemzimbeni. So impilo nje yomuntu osifazana obhemayo uyaravazeka abafethu ningakhohliseki nje alikho idrug elingcono kunelinye. Alikho nje uyaravazeka ufesane nje uluze idignity yakho umuntu nje ubona kahle ukuthi yabo nje lo akasheli ngisho intombazane indlela yona kodwa ukuthi uyazi wena uthi ufuna ukubhema uzokhipha khombe khoneni uzomlandela. Hayi ngabe uqamba amanga nje usisi obhema ama drugs uthi nje yena nje imali nje uhleze ethola ngendlela right. No ways. So nje akwenza uluze isithunzi sakho. Andike futhi mawungakwazi ukuyibamba ugcina usumoshela abantu abaningi. Umuntu nje wabeka into nje inhliziyo ithithatha. Uyabaleka ke manje sekhona indawo ongayihamba wena uyintombazane. Mebehlangane nawe mewabantu abangenabo ubuntu bazokushaya abantu mfethu ongazi uthi uyangazi yini uyintombazane unje amabela ayaphela usungathi umfana nje ngisho abantu nje bazathi bezikudabukela basaboni nje intombazane la kweni. Ungabona into nje wena umuntu ebhekele ubona ukuthi uyisilimo useyikhohliwe uyathatha uyahamba uyabaleka seyagegela ke akusiyo nje impilo for umuntu esifazane ema drugsini akukho nje ngcono angifuni ukuqamba amanga and abantu abaningi labo suku usubonile ngoba kutshela ungayitshela uthi ngoba usuthi usuyekile nabo ke sebezothi hayi sesixolile banika isikhathi prove yourself nje futhi ungadinwa mekusakhona mina basakhona abantu abangakakholwa ukuthi ngiyekile angazi abantu ke banale ngqondo leyo expect ukuthi umuntu oseka ama drugs uba isidudla uba it's a process guys. Into yeminyaka isemzimbeni wakho lama chemicals lawo into yeminyaka so nje it starts nje kancane and futhi ke you don't need to prove yourself umuntu wena enza lokho othi uyakwenza bheke phambili basakhona ka basathi unamanga silenda uyobhema ngihleke futhi ngithi hey uqinisile ngiyobhema ngihambe because I know mina senga decide. So yeah ama drugs nje akwenza uluze isithunzi sometimes nginabantu engisime ngibabuka ngiyibuza ukuthi mina sengake ngenze into nalo ibe namahloni and umuntu owangibonayo ukuthi lona nje mengisayi mina khona ngabe ngangihlanganiswa yini nje naye endaweni eyodwa naye kodwa abaningi ngisengalala nabo ngenxa ukuthi ufuna le mali phela nayo into imcontrola kanjani umuntu because
Mina angifuni ukuthi sigceke abantu besifazane kuphela cause even nabantu besilisa kuthiwa bagcine sebelala nabanye abantu besilisa. Awusibekele lento icontrol umuntu ekhanda lakhe mfowethu. Hey, angiyazi lento amandla akuyona. Nje ngizonichazela mhlambe understand kalula yabo mhlambe indlela engizosho ngayo. Okay, iwunga nje for example, iwunga awukwazi ukwenza lutho ungakayibhemi. Yabo manje uButi Pro angangitshela ukuthi lapha kutholiwa 1000 agijime ngiye khona. Kodwa ngokuthi angakayibhemi lento cabanga ngoba iho 20 rand, 30 rand, 50 rand. Ngizofuna mina uqale ngihambe ngiyobheka lento yami ekumele ngiyibheme kuqala. Ngibe right bese umqondo usubuya kusoko nje kuthiwe ndawo of which too late wena usuluzile. Iwunga nje iyakontrola iba wena awukwazi ukwenza lutho ekuseni ngokuthi ufila as if uyagula. Abanye ke umzimba wabantu ayifani, umunye nje uvesana ihutele, umunye yaphalaza, kodwa once wayifaka yona egazini uba umqemane nje iyakucontrol. Ona West drug ke nje engalisho ukuthi liyakucontrola, it's a must ukuthi ulibheme. Umuntu akutshela ukuthi nje manje ambe uyosebenza lapha uzothola 100 rand ngokuthi wena akakabhemi uzothi okay mangigijima uyo maskani uyofuna into ka 20 rand kodwa uzwile ukuthi kuthiwa 90 uzothola 100 rand usuyabuya mhlawumbe umuntu usebiza omunye umuntu ngokuthi wena uyofuna leyo ya 20 rand bekumele usebenze uthola 100 rand wakho. So nje sengama sinengondo at the same time isuke nje shuthi naye sidemejekile. Cause umuntu onormally angacabanga ukuthi hawu uyazi ukuthi ngiqale ngenze lento le 100 rand ngiqede, you understand? Kodwa wewunga uzohamba uyofuna lento ya 10 rand kuqala abuyeke ke sesteri ke sengibuye sesteri usethola omunye umuntu bengekalinde yona ukuthi uyobhema iwunga awukwazi kwenza lutho ingane zakwethu. Futhi omunye usuke sentshontsha nje waphela manje usiyayibona le phone ya Buti Pro secabanga lo and ifone ya 4000 rand uzoyisa koji uthi G ngileke 200. Sengihlangana noButi Pro na ke manje ifone yakhe ya 4000 enezinto eziningi ezibalekile ke useyangikhahlela ke manje sungazi ukuthi ebantwini manje umuntu unonya anti bese esho ke ebantwini umuntu kusuku haba hayi kanti badlule. Yabo nje sinezikasi nama bruises okushawa abaningi bethu nje bafethu iba wena nje iwunga awukwazi ngisho ukugeza ubuso ke kuseni ngenze example nje awufisana ubone kahle ukuthi awema. Yabo khona kumele ugqokeke nje kumele uyibheme ilona drug ke nje elivesanele hayi bafethu hayi guys molimi lesitsotsi ugoqa ngoba ngitshela mfethu yabo nje lapha yani kusempela ndaba angiphathi ke khona emozolifaka ngomjovo ke cause usuke ufaka direct emthambeni. Ngisho dokotela bakutshela nje straight ukuthi ayisekho enye indlela ke manje uzoyibhema ngalo yamphela ndaba mase uyifaka emthanjeni ofuthi bona impela abanambe ngijova ofuthi bona impela abantu okuba hard ukubasiza ngoba bona bese beyifaka direct akufani nalabo mhlawumbe emsweni babona bephethe lento esilver foil beyenza ngendlela lo jovayo yena nje oyinkinga impela cause uyifaka directly emthanjeni. Sometimes soluthi usuyagula usesibhedlela konesi bayokushaya befuna imithamba ubatshelanga phela ukuthi wena usijova njalo imthambo kuyaphela ke emzimbeni phela nya imthambo ucishe ukufa esibhedlela kumele usizakala ufake idrip ngaphandle mozoba neqiniso uthi ufika nje udokotela ungamqambela amanga umtshele nje ukuthi nginenkinga ngibe ngispike cause imithambo bayifuna beze bekubuze kuthiwa hayibo wesisi kwenzakalani ngawe phela uzothula ungabatshela onesi nawe lokho uzenze ngathi awazi imthambo iyaphela iyabaleka emzimbeni nje uba namaskazi la bekuyimthambo khona kusala imigqa eminyama obothi umthambo usubumthambo kodwa usufile and nje bengasakwazi ke mina ukugqoka izinto kanje bese ngihlezi ngikhavile because benginamigqa nje eminyama ebonakala nje lo uya inject iyashe imthambo ibaleke egazini and mase kumele esibhedlela uba nenkinga enkulu uma ubheka zanele yini inhlaba eziqwashisa abantu ngezidakamizwa njenge MPT ngokubuka kwakho nangomngozi bezidakamizwa ezimpilweni zabantu. Mina ngepoint lami guys kunalokho eziningi ezikhona ezigxekayo kuphela
ezi-reach out ukuthi zifune ukusisiza njengayo MPTV nje hayi bafethu. Angifuni ukuqamba amanga ayeningi nje mina because nalabo abathi benza ama-video abaningi babo nje basuke be-videoize besigxeka befuna ukuthi bakhombise umhlaba bukana azikho bambalwa abantu abakanje njengawe Butro bambalwa ngifuna ukuqamba amanga ngoba nje naye uhulumeni wethu ngeke ukuthi akayiboni le nkinga ekhona. Ngeke ukuthi uBaba Ramaphosa bafethu akaze aboniswe lama-video alaba ingane edole phansi ko-plastic la ko-highway lawa avelayo kule nsuku amshonani niyawazi. Kodwa lo kuthulekile nje ngoba ngisho kwenziwa inobani addressination akayikhulumi nje ubaba indaba yedakamizwa nokuthi avula ama-center ukuthi ofuna ukusizakala. Kunalokho sithunyelelwa amaphoyisa asishaye asishisele izinto abadla amaphilisi abo ba-default nje sithiswa uyacabanga nje ukuzokhishwa i-TRT team yonke ikhishela ukuthi izoshaya abantu ababhemayo. La maphoyisa adingakala somewhere endaweni ezibalekile kodwa nje kunokukhishwa nje isiteshi sonke nje umetro nje uzojahana nathi. Nalapho futhi siyajahwa sitshela ukuthi sishonephi. Cause kuba mhlambe kunama-center kuney'ndawo mina ngiya-understand umuntu anishayela ukuthi kuvulwe iy'ndawo aningi kufuna usizo. Siyashawa sihlukunyezwe at the end of the day azikho iy'ndawo ekuthiwa siye kuzona siyothola usizo. So nje nobaba wethu nje uRamaphosa singajabula naye mengayi-addressa le ndaba ngoba bafethu ngeke ukuthi akayiboni lento eyenzakalayo. Ama-video manje sekugcwele yonke indawo ziphihlikile iy'ngane zabantu ziphelile. Ziyabola isiyabolisa lento isikhumba ubona iy'mpethu zihambe esilondeni isilonda siphihlika iy'mpethu boliswa ilento leyo ifaka emzimbeni wakho. So nje azikho iy'nhlaka ey'fana no-MPTV abakhona abasuke beshutha basuke beshuthela ukuyosigxeka ukuthi niyababo basendaweni ukuthi abashawi that's all. Ufike i-TRT akufiki-ke even normal police TRT le tactical response le yama-riots izoshaya nje iy'ngane zabafazi ezisenkingeni already. Kushiswa ama-ARVs abanye labantu laba banonqena ukuya eklinikhi umuntu mengabe eqalekile defaulta kanjalo umntana womuntu. Elinye likukhahlelele khona ukuthi utshela ukuthi kune-ID yami kulezi zinto ey'shisayo. ID yamasimba wena mlilweni. So nje singajabula nje. Ngokucabanga kwakho the way amaphoyisa a-aggressive ngayo uma kuziwa emaphareni ngabe a-aggressive kanjalo noma sekuziwa ebantwini ukuyibona abangama-kingpin abangama-drug dealer. Cela ukumtshela guys ukuthi nje ngenzeke nje ngoba ngifuna ukukhuluma ngento mina ngiyayibona. Yabo mengabe bezoba aggressive bafike bakhanye ngoba ngitshela abakhahlela thina la bese sivele siyishonela vele. Umeshent ugaxa ubhaka wakhe uzobanjwa afakwe lapha emotweni kuthiwe mbeke lapho wendlovu sokhuluma naye. Uthi usiyabona hayi futhi u-30 minutes mkhulu angiqamba amanga ingane zakwethu uyabuya ubhuti wakho nobhaka wakhe uzohlala phansi uzoqhubeka uyahleka usitshelwa abafowabo ukuthi banikeza imali ukuthi mnikwe yonke into yakhe futhi uthi aqhubeke azosidayisela. Kufike nje kukhahlelwe thina nje kuqoshwe thina sisakazeke mekwenzekile kwabanjwe yedwa wabo nazinto and isuke ebanjwe nezinto zangempela abajethi bagaqa obhaka ugcwele into kodwa uzombamba ubaba phambi kwethu amfake emotweni thiwa we ma usibani sehambile sothenga 20 minutes time usela kodwa mebebamba umuntu obhemayo 7 days ewesivile. So nje akusizi ukuthi kuhlukumezeke iy'ngane lezi ekuyizona ezidinga usizo kodwa inkinga le ekuyiyona esupplyayo isase mgaqweni. So ingakho mina ngeke ngithi sometimes ngathi nje nawo ama-politicians ethu are-involved kule mali yama-drugs. Ngoyindlela ekuvesane kungenziwa lutho ngakhona bafethu ngaze usho kanjalo ukuthi nabo bayagaina somehow ngale mboni yama-drugs. Mina ngize ngisho kanjalo let me say like that. Cause akekho ikhulumayo akikho i-center nje kuthiwa ivuliwe nje la and la eThekwini ziphelile iy'ngane nawabona ama-video nani especially mesoshawa sebe-videoize abantu abadlulayo nawabona ama-video. Ayikho nje i-center nje ekhona ongazi ukuthi mese usukhathele ushone kuyona ekuthiwa nje ivuliwe ushawela ukuthi indaba ulele la emgaqweni senivulela indawo.
Uzoshayela ukuthi ulele kwi-pavement kodwa ayikho indawo abathi asiye kuzona. So ingakho ngithi mina nabo ngathi baya-benefit-a somehow ngale mboni yama-drugs. Kodwa-ke akusizi ukuthi uhlukumeze obhemayo odayisayo umyeke ngoba benza kanjalo amaphoyisa. Suke nje kuzoshawa nje ukuthi sisuse. Kunakhona ikhathi eningi-ke labo mozwabona bezogcwala-ke kubizwe nabo ukuthi yathini no-metro wonke uphume isiteshi sonke. Suke-ke mhlampe kuzoba khona into ezokwenzeka kufuneka sisuke. Angithi phela samahloni siyasuswa for leso sikhathi ukuthi mhlampe shuthi khona ozayo or khona into ezokwenzeka. Emva kwey'nsuku futhi kubuyele back kwakhiwa uplastic, same thing, same story. Ngizothi nisahleli futhi niy'hlalele senibakhohliwe kulabo plastic beninibakhile. One day ubona ngabo futhi sebezoshisa. Oshuthi mhlampe ukhansela nomeya bakhiphile wathi nihambeni nosusa labaya. Namhlanje mhlampe kuzokwenzakala into ethile la eThekwini anibasuseni. Nje isikhathi esiningi kusuke kuzohlukumeza, kusuke kungaziwa kuzosiza. Because akekho okhuluma nathi mhlampe njengomphathi wamaphoyisa abuze ukuthi kahle kahle inkinga ikuphi, singanisiza ngani, yini eniyidingayo ukuthi akekho kaze kubizwe ngisho meeting kuthiwe nje imani sikhulumeni. Ngisho ubaba umeya-ke nje weTheku nje meshe efikile ethi mhlampe uzo-address abantu aba-homeless. Uvesana afika ayikhulumele enye into nje engasihlangani ngisho nanathi ungazi ukuthi sihlangana. Asiqambela amanga angaphathi ngisho blanket kodwa uthi uzobona abantu aba-homeless. So nje sesibone elikhulu. Yakuhlukumezeka laba ababhemayo, akuhlukumezeki abadayisi. Kuhlukumezeka abadayisi. Ngicabanga ukuthi uyawudinga noma u-3 hours noma u-4 hours ubhekene nengane yakho noma indodana yakho. Uyayixoxela kodwa ngey'dakamizwa nobungozi baso. Akamxoxeli. Kungani ungamxoxele kuze kube lesikhathi indaba ebaluleke kangako kuyiyona yanihlukanisa? Ingaba ngisho nje ukuthi uba i-process ngisazoba nje isikhathi ngoba kancane kwamanje like we're getting to so mase kuleso sikhathi sokuthi ngihlale naye ngimtshele nje khona uyazi ukuthi ngimshiya ngangisey'dakamizweni kodwa ukuthi ngichazele ngempilo yazo nokuthi kanjani ukuze understand angikakamchazeli. Ngoba ngisho ukuthi sisanaleyo awkwardness ukuthi usabuza lokho afuna ukukubuza angimphendule ngoba bangitshelile ukuthi ngingamrush uzoba overwhelmed yabo konke ngesikhathi esisodwa. Angimnike nje isikhathi lokho akubuza ayizwa leyo nto nje until we get to a certain stage because bathe mengabe yonke into nje same time ngimpema bonje nalokho kukodwa kuzomletha down ukuthi uneshow ukuthi kodwa lo sisi usayobuya njengoba ethi nje uyayizwa leyo nto. So kuzoba naso leso sikhathi leso. Enhle insizwa le bafethu iy'thombe yanzi ukwenza sure ukuthi the program uploadela zona. Awucabangi ukuthi mhlampe uma singa-upload iy'thombe zakhe kuzomnika ingcindezi mhlampe nakwabanye? Mekuthi think kanjalo nje they should like if mhlampe ukhona abafuna ukubona or mekuhamba isikhathi mhlampe one day yabo ngokubiza ngithi asihambeni nawo nje. Umoya usakhombisa ukuthi uyafilima because I think mhlampe indawo kahulumeni ngeke bakuvumele ukuthi no ngifuna ukumshutha ngingafuna ukuhlala naye ngesixoxo nje ngixoxe naye because I think bangeke bavuma ukuthi sishuthe because kuzovela nento eningi ayizwa lo but then nje ngajabula on the day mengaya but ipro ngikutshela nje just go mhlampe ubhuti wami yabo uhlale nje naye nje ngethi ukuthi umtshela into ethi lo ukhulume naye. Yo guys, hayi edakamizweni guys, hayi khona. Hayi bafethu, hayi. Kusuke sekwenze njani ey'dakamizweni uthola ukuthi umuntu uhlala nentombi yakhe kodwa useyayivumela ukuthi ihambe iyodayisa ngomzimba? Alokhu uthande ey'dakamizweni ngeke uthi ubhekene nenkinga yorosta wakho nawe unentombi ezoba norosta. Mfethu kumele ngoba ngikutshela ukuthi ngisho kuthiwa ubuMiss South Africa kodwa mase upheme iy'dakamizwa ntwana udunusiswa yinoma yini. And ubonje ngoba naye hayi umuntu wesilisa kuphela othumela intombazane. Naye intombazane umfana mefike wathi hey kuyabheda mama akuphantekanga iyona edinga kuqala ivesana isukume engathi uyozama into yokubhema useyozenzela okwakhe umbono onemali uzovula usisi. Omunye antshontsha ifoni akinya abantu emgaqweni abuye azoyidla nayo usisi imali. Mesiphelile sequlekile intombazane yayisukumela iyofuna omunye futhi kodwa ubhuti indoda le yakhe
kade ithatha ifoni yomuntu yayidayisa ababhema buka. Ngisho bengabhema 1000 ubusuku bonke. Mese liphelile nje seyiqulekela ubaba umama nje uzoyivukela uyofunela enye imali. Beside ukuthi mhlawumbe umfana uyamthuma idakamizweni njalo ukuthanda uButi Pro. Omunye osuke engathunyelwa umfana uyena oyicabangelayo ukuthi yeyibo lo namanje akaphantile, mina ngiyoyiphantela. Uzophanta ayikho enye indlela yokuphanta phela ngithi awusebenzi uyintombazane. Obviously it's either mongenziswa ngamawashing abantu obvious uzothola ikhehla lana elikhohlakalele lizothi nawo 30 rand engwa abantu bakhohlakela bana nembeza. Uyibuke nje ingane yabantu nje uyitshela no 20 rand Jesu ngoba bafethu nakho nje khona nje nabanye ke abangayibhema idakamizwa ababantu besilisa kusamele nje bazibheke nabo bazibuze imibuzo ngaphakathi. Awufuthi ame ukuthi abanye benu nawo abuka lama video la MPTV bafethu ake nibe nonembeza ingane zabantu lezi. Ingane za omunye avume without icondom umuntu ekutshela uzokunika ukuthi ufuna ukubhema Buti Pro. Uzozibuza usuyenzile usubhemile le ukuthi awe ma Jehova. Engabe uyagula nje lapho lo muntu usuqedile usuwenzile naye usuzoyisola late ngoba usubhemile lo 20 rand. So nabo abantu besilisa nje laba abangabhemi la besibabiza ngobhuti bethi abona laba abasebenzayo nabo laba basuka emini la abadrive amatekisi benze ngazi ukuthi abafuni amantombazana njengayo ibona abasiqhwebayo ntambama. So nje guys ngingathathi angithi nje ningasi exploit ngoba nazi ukuthi siyabhema ngoba ngikakubuza ukuthi u-exploit umuntu lokho ngoba omunye azosuke nayo imali engakuneyanela angakunika yona iphakathi omunye ekutshela uzokunika 20 rand uvume ngoba ujethi ngiyona engekho sekumele akhokhele umuntu uvula uwallet uqala uyofuna ushintshe esithola uthi hayibo kanti lo sihlama unawo 100 rand kuyingakho ngithi bakhohlakele nabo obhuti bethu laba abasenza lezi zinto ngobani usiphetha advantage thank you niyas exploit nje nani bafethu ngokwini niyabhebhezela nje nakwe yabuke nje begxeka abanye mebedlula lana umuntu enze appointment ntambama uzongilinda apha hawu wena futhi kodwa modlule rank ehleli no gang kudliwa la inyama yenhloko yalibona le Paris banibani lalilihle ngekhathi zalo ubona uthi lo bhuti azwangijwayela kami kodwa ntambama uzothi uyamdlula semiyedwa sinendawo zalapha ethu manje uthini mfethu sibona bo uyazibuza nje waphela ufuna leyo mali phengesa ungekusambuza kodwa usho inhliziyo uthi awangisalona iPara manje somunye uyambona lokho uthi hayi yena bandla usangazameka hayibo bafethu angekeni nani ukuthi nje bafethu nithathe advantage ngiyasiyanicela cause yakho nasuke abanye bedinga lento abayidingayo bafethu ucabange nje sekuyingane yakho yazi la kwafika omunye usisi unezingane eziwu2 angazazi ukuthi kabani ayithola khona emqwayizeni hayibo wafika khona la futhi kusuka lapha ekuthenini manje akasabuza ngisho indaba yokuzivikela ngoba ngikutshela Pro omunye asho yena ukuthi yena uyazaza kanalutho mina ngike ngibuza umbuzo wodwa ke bonke ngiqamba amanga ngithi okay ngiyavuma ke wena uthi awunalutho wazi ngani mina ukuthi nginani hayi ngeke hayi uyagula yini wena mina hayibo mfethu kanti umuntu uvesana umbone ngokumbuka yini bavesane basigoqe kanjalo abaningi manje mina ngivume ngithi okay ngiyakuzwa ukuthi awunalutho mina wazi ngani ngoba ungazi so nje bafethu hayibo yazi lenkulumo ayadinga ukuthi abantu besifazane bayive because abantu banenkolelo yokuthi mhlawumbe emabeqala idakamizwa because manje into okungenwa ngayo kungenwa ngotshwala ngontashi kugudlwe ngale ngorocky agcina umuntu azawele and wonke umuntu mayiqala idakamizwa uthi mina ngengifane nabo so awukhulume nabantu besifazane njengamanje abalalele la usuchaze konke ukudeleleka okwenzeka kumuntu besifazane useyidakamizweni awukhulume nomuntu ongabangeni noma osewumuntu wamaclub ohamba indawo zobumnandi ongazi ukuthi mhlawumbe isiphetho saleyo nto kuyogcina kuyini ngoba nalapha emaclubini abantu ohlangana nabo awubazi ukuthi bona basebenzisana futhi baphila kanjani baphila kanjani nje from experience ke guys ngiyantshela
ngiyoqale ngensangu, ibhema insangu ngithi usaqala ya uba hayi uyasineka yonke into imnandi usayizwa. Kuhambe lento isuke usigazi lijwayela usayizwa insangu. Aqhamuka umngani mfethu ngeke asishaye umgwinyo ngeke sishaye siwumixe naye insangu khona yabo i-drug ne-drug olithathayo angithi khathi usulithathe kakhulu umzimba wakho usakho resistant kulona sewujayela. So usuke usufuna okunye futhi okuzokwenza leya feeling le high because bathini yabo okay for example i-rock musayibhema uqala ngasuku lokuqala uyibhema uba ne-feeling emnandi high of which leyo feeling wena usuzofuna ukuhleza uchase yona njalo usulokhu nje jaha le high le of which ngeke isafana naleya first day leya. So that's how you go deeper. Kasi wena usalokhu hayi uthi ngithenge yalowana mhlampe lena ayikho mnandi. Yabo going deeper. Ngiqhamuke-ke nami nensangu yami esivuvuzelwe something. Ngithi intwana shala and lento moyishaya mfethu iknocke out. Usuzothi nje mocabanga ukuthi awe mouth ngiyobheka uSlender wayithe ngaphi leyanto. Nje uqala kanjalo mfethu ufike ufune leya feeling le owayithola the first day ubhema. From there usulokhu ujahana nayo of which ayingeke usayithola ilana-ke lokhu nje ushona emgodini before you know it. And-ke mawusaqala uyathi hayi mina ngibhema ngama-weekend kuphela. Ayo umzimba phela wazi ukuthi i-weekend kuphela okusalayo ingene emzimbeni. So ngiyaye ngimhleke-ke mina umuntu osho njalo futhi ngibosane ngingakuphikisi ngoba kungashona ilanga ngoba phela umuntu osetshelile ukuthi uyazi ngeke usamtshintsha umqondo. Athi umuntu nje mina ngibhema nge-weekend kuphela. Umzimba wakho ilento khathi ngena awazi ukuthi i-weekend kuphela. Ekuseni nakusasa uzovuka uzamula. Umuntu uzothi ayazi mase ubheme le yanto ngikutshele uzoba right and ngempela futhi uzokhipha lo makisigijima and ngempela mase ubhemile usu-right. So nje kuqala ngokuthi uchase leya feeling le wayithola usashaya leya ntashi. Intashi-ke manje usayizwa qhamuka uSlender asabe mnganami sekusibani basithenga i-rock. Yabo kanjalo mase unemali usuzohlezi uza kumina ukuthi ngiyothenga le yanto sewungenile kanjalo. So ayikho nje bafethu into yokuthi mina I do it on weekends. And-ke manje bafethu oh my friend ama-drugs nje nginitshele enye secret awasekho ama-drugs ngempela. Ama-drugs bekhona kuqala sisezwa kuthiwa abelungu bayabhema bayayijova abanye kusama-drugs. Manje kufakiwa ama-chemical bonke ododi. Kwalo idayisayo oyenzayo wazi kahle ukuthi uza kubize abanye basithi ilima lezi ziyayibulala lezi ufakiwe ama-chemical bafethu. Yabo nje lokho sikubhema thina sithi rock akukwa cocaine kuyona. Bafaka o-bicarbonate bafaka upowder nje bapheke lento sikwe ihambe yodayiswa. Awekho ama-drugs manje. Okay before angisho ukuthi ngiyancoma before ama-drugs nje singakazi sezwa kuthiwa umlungu uyabhema uyazijova kwakusama-drugs aphiwa ngempela. Manje wake wezwaphi nge-drug la 10 rand ifakiwe i-cocaine. Uboqale nje ibambe lapho i-cocaine imalini iyodwa i-cocaine yangempela. So akekho umuntu ongafika athenge i-cocaine athenge yonke lento yokuthi apheke lento athengele ukuthi ayidayise 10 rand. So nje nalapho nje nganza kwethu nibambe lapho ukuthi anjani lawa atholwa ngo-20 rand. Bonani la sikubhemiswa ama-chemical and nje manje na-ke sekukhona lokho okungenile kuthiwa i-crystal meth lo ngathi usawoti. Ziyabola iy'ngane zabantu zihanjwa iy'mpethu ephila. Bona umuntu isilonda sakhe siphihlike iy'mpethu ephila. Ziphelile iy'ngane zabantu guys and kuthiwa izinto abazifaka kulezi zinto lezi unkosi. Mawunganikwa amandla namhlanje kuthiwa nje uma upresident ungalwa kanjani ney'dakamizwa? Nje into yokuqala ngingenza sure ukuthi ama-centers available nje endaweni ey'ningi khona la ekugxile khona iy'dakamizwa. Okokuqala nje and ngingaspenda ama-resources amaningi kubantu abazohamba zona le ndawo lezi zalabantu laba aba-addicted. Cause some they are damaged khona lento abayibalekelayo. Ebe-drug abathi mebebhema i-drug umuntu akhohlwe yona yonke into. Abanye they don't need to be charged nje kumele ngabe uhulumeni wethu spend imali eningi kuma-social worker services ama-psychosocial ekwenze kube available. Ama-psychiatrist guys siyazi ayakhokhelwa.
mase ufuna ukuyokhuluma no somebody ukhiphe konke okusenhlizweni, ahlalise phansi nomndeni wakho, asho umndenini wakho ukuthi umndeni hlaliswe kulungiswe izinto, kumele ukhokhe imali. So uvesane ucabanga ukuthi ngisho kuthiwa ufuna ukuyeka, ufuna ukukhuluma nomuntu uthi yazi Bhuti Pro, into engenza ukuthi ngibheme mengabe ngicabanga ukuthi nokuthi okwenzeka empilweni yami ngivesane ngikhohlwe. So bayadingeka abantu abakanjalo bethu. Nama-center-ke ukuthi kwazi ukuthi just walk in, qala kanjalo. Ube umuntu bakwazi ukugeza, bekwazi ukuthi mhlawumbe ukwazi ukwenza i-art, kube nezinto zama-art la. Nje yazi ikhathi wenza into esukwini uthi uyabona isikhathi sesihambile, sekuyintambama sekumele uyolala. So mekungaba ney'ndawo zokuthi nje siye, mina nje ngiyathanda-ke nokwenza izinto zama-beads zezandla. Nje kaze ngacela lapha kuma-social worker ukuthi mebengakwazi ukuthi mesenzele nje kube noma indishi nje nama-beads nayo yonke into. Noma nje uzizwa ukuthi you feel ukuthi ayikho into oyenzayo, mhlawumbe umqondo wakho usubona ukuthi ngiyovakasha emaskani, besane ngizele khona ngihlalele ngedwa ngizenzela ama-beads ami. Before you know it isikhathi sesihambile, khona abakwazi ukudweba, banamakhono abantu la obabonayo lezi ngane zabantu, and 90% wethu sibuya ey'koleni ey'-right bafethu. And most uyamuzwa omunye umzali mezomfuna umunye athi waphuma e-university, uthi uyambuka yibo uthi ngenhliziyo ngempela. Omunye uthola ukuthi wayeyithela e-Absa, mina ngitshela abantu engitana nabo silala emgaqweni nabo. Omunye awuthela ebhenki, omunye nje waphuma e-DUT esezoqeda ubaba wakhe njalo mezombheka khala iy'nyembezi. Yabo nje ziney'tori ley'ngane, kodwa akekho umuntu ovesane akhethe nje ukuthi mina ngiyashiya ikhaya elifudumele. Abanye bethu the stories behind lama-drugs, and i-drug-ke liyakukhohlisa ngoba ngisho ugula. Uthi hayi mese ngibhemile ngiye eklinikhi, once wabhema uvesane uzwe ngazi ukuthi nje usu-right wena, ugcina ungasayanga naleyo klinikhi, ofuthi ikona futhi okubulala abaningi bethu. Iyakhohlisana lento, kubona yabo nje mase uyibhemile ubona ukuthi yonke into i-right. Yikho nje amanye amaphilisi ene-heroin. Exactly. Esiwathola impela emakhemisi, esiwathola ey'bhedlela. La aphuma yini prescription yadokotela. Yebo. Awokuwafunde nje amaphilisi ofica uthanayo. Yebo, and ubonaka futhi beke wawadla kakhulu nje kwadlula isikhathi ugcina ngempela understand, sokwamaphilisi nje wena usu-addicted kona ngendlela ongayiqondi, and uqinisile Bhuti Pro. Ngoba ngisho ukuthi ngazi ukuthi nje angazi mina ngimsole nalo hulumeni wethu ukuthi uyagena ngale dakamizwa. Cause kahle kahle le heroin mebesho ilo kwakuyi kahle into yabantu angithi number ipain. So mebesho kwakumuthi kumele usetshenziswe abantu mebeyoklinza ukuthi-ke kwenziwa kanjani ukuthi bayenze-ke bona ibe drug-ke esesilijova senza yonke into angazi. So yeah, mengase nje kuthiwe I'm a president even for a day, into engingayenza nje ngingafuna nje ama-contracts yabantu abazokwakha ama-center number 1, mese ngispenda imali kuma-social worker nama-psychiatrist, abantu nje abazokwazi ukuhlala phansi nabanye besifazane ney'ngane. And iziningi-ke futhi iy'ngane abanye baphanta nazo emarobhothini. Kodwa ngeke ungitshele ukuthi o-Metro nabantu abasebenzayo kuma-social services abayiboni lezo zinto. Kuyathula. Nalokho umuntu athi esemotweni avictorizele ukuthi nje ufuna ukuthi akuhlaze. Athi bukani lona ocela ngengane emgaqweni. Umanga ngani wakhuluma naye wambiza. Wena nje uvesane wabona kungcono nje ukuthi uthathe ifoni yakho ngoba unefoni wedwa, umvictorize mase uyapost. Lokho nje kukodwa bafethu niyasdehumanize nisenza singaba abantu. Ngiyanicela abanye benu ngoba nibaningi ninawo lo mkhuba. One day nje ngamabomu umvuselele lapha epavement yakho, ufuna ukuvula isitolo sakho. Uke nje umazi nje uthatha isikhathi umazi, you know ukuthi kunomuntu behind lento wena oyibona ngaphandle. This is just a cover. Ngaphakathi there's a person. So ubothatha isikhathi sakho nje, ifoni yakho ikhohle nje. Uma uthi uhamba ngemoto umbizi. Uma uhlampeke niyasaba abanithi phela simpuca amafoni nave nithanda-ke leyo deswesane simhleke. Umuntu nje mebona umuntu nje ongathi ngcolile usezohlehla babambe ifoni yakhe. Yabona laba kuyibona abantshontshela ilaba eningavesane ningababoni ngenikhululeka kubona. Bothatha isikhathi nje umuntu umazi.
ukuthi what's your story, then from then-ke you can pass your judgment. And nalento yokuvesana nesiposte bafethu ukuthi abanye benu abakaze bangene enkingeni yokuhamba iy'nkantolo. Kanti nisazoke nithola abarongi-ke abanemindeni. Uhamba enkantolo ukhokhe imali ungakhona ugcina ngicika ukuhamba uvidorize umuntu ngoba kwalokho kukodwa nje kuyicala without i-consent yomuntu. Usevele ey'ndaweni ey'ningi angazazi yena ukuthi uvelile kuzona. Yazi ukuthi abanye bayibulala ngalezo zinto cause omunye usuke se-embarrassed. Yadlula lapha yani yahlekwa. So mhlawumbe ubeyilalele sebanjwe into yakhe sovuzile. Wadlula umntana omuntu kunokuthi amkhava ambuse yena abona kungcona vidorize. Leyo nto yazi nje iyodwa mfethu uyamthuma molo umuntu. Nabe nithi nyanifuna baphele la emgaqweni nalamafonini la enisposta ngawo wona nje eyodwa nje asenza umngane wakho usiyahle hayibo mfethu ukhona usikhombisa ivideo yakho uyibonile yabo nje lokho kukodwa istigma leso sesikulandela. Come on guys, cause njengoba ngisho ukuthi abanye bethu siyaphuma uyacabanga ukuthi uphumile kule mpilo mfethu kodwa kusanaleyo video yakho wena usovuzile mfethu uma ungagqoke nepenti nesikofu ngoba impilo yakhe isi-right kodwa la uhamba khona ngoba umuntu oyedwa wakuvidorizer unokuthi akukhave noma njengomuntu esifazane akuvusa. So nani bafethu nje come on. Yazi nje ukubuza umuntu nje ukuthi how you doing kunjani kukodwa it's more than imali. Sometimes nje omunye nje ukuthi uspende lo 5 minutes nje unyani ku a lot ngemali. So nje sometimes niyajaha ukuthi nijudge. Cause abanye bethu futhi nisazoba nezingane bafethu kuthiwa wazi ngiyanti kuthiwa wazi. So nje kunalokho kumele uthuke ukuthi ingane yami izwe ezozalelwa kulona leli instead of ukuthi uhleke just fight ngoba indawo ingane yakhe ezozalelwa kuyona le ekizalelwe lapha yani ibe nomhlaba wayo kodwa izohamba la eThekwini izobona izinto. Umuntu ufuna ukulwinto ngoba isisegcekeni lakhe. Thank you. Angithi vele nabo basiqalisa ngawo labo yabo nje ngakhona ukuthi sekunogwayi abanama flavor indlela yokubulala izingane leyo. Ngithi izingane ziyahala manje seziyazi ugwayi mfethu uyawupressa ube iflavor nje yonke leyo nto mina ngiyibona kuyistyle sahulumeni sokuthi ingane yomuntu omnyama nje ayibe useless. Ngisho nama reels la okugoqa insanga senama flavor yonke leyo nto ku-attract izingane zenu bafethu. Into umzala angekayizwe ngisho ingane adiphe Thank you. Angithi nje leyo nto ukuthi la flavor la banzela khona ukuthi bahale ndikhathi umuntu ebhemini wakamnandi lento uzohamba uboy ethatha imali lunchbox khona nje obase Eddington primary engibanga nobabona ekseni ngisahlala ngilala ngasemtateni babekala esitolo se-Ethiopian ekseni babhema ugwayi wabo and uyababona ukuthi nje wathi uyakhuluma uzoyisola. Le ngane nje ubonazi nje zizokubiza ngeParis ungazijwayeli kabi. Angibesane ngizinhliziyo yami iphuka. Zigqoke i-uniform yase-Eddington primary. Kodwa ekseni baqala esitolo bamekhoneni babhema ugwayi wabo. So nje ziningi indlela bafethu ingane engena ngazo. Ungajethi nje uvingisane uqale ngewunga nje vum. Ala khona kogwayi ngoba ngitshela ukuthi insangu ugcina ungasayizwa ufuna oku-strong nakho futhi hayi le ahaye usayizwa kahle usuzolokhu uyilandelake into engeke usayizwa again. So yeah guys ungazilinde kuze kufike kuwena nje let's make a difference bafethu. Mengabe nje ningaqala nje kwayinina mhlambe nobaba wethu Ramaphosa angaqala ke nabuke ngenye indlela nje sometimes nje ke kuphume kumphakathi sabazali sigcwaleni imigwaqo bafethu sibuza ukuthi kanti kwenzakalani izingane zafa kanje. Andi ngempela guys izingane ezivela emakhaya nungayitshethi izingane zasemijondolo egcelelana emgaqweni guys nayibu ngathuka mntase mengase nje uthatha isikhathi one day ungayi ngoba sekuyoshawa abantu ukuthi niyovidorize udlule nje unemfudumezo ngamabomu nesikhaftini sakho umkhethe nje oyedwa uyiqokele yena nje ufune nje ukumazi uyazi impilo yakhe umuntu obhemayo. Lento lena injengesifo addiction bathi isifo cause into yabo ungayeka 10 years ube clean ungalithinti kodwa one day kuyoba khona lento yokucasula eyoba nje nalo lukuluku uthi wathi ngiyoshaya one usuphi. So i-addiction guys akusho ukuthi mengabeke usu clean uyekile
wena usu-free. Each day uvuka, even if it's 20 years time, you are always a recovering addict. Ubonga usuku ukuthi awuyithintanga le nto. Because mesulazi i-drug uyatshela iqiniso nje mengabe bekukhanselisha. Mesulazi i-drug usenkingeni ngoba usangahlala u-30 years. One day nje ngigasule lo muntu la angithuke ngidlule. Bese ningithi aha uthi ngiyodlula emaskani ngishawazwa wanginyanyisa lo bhuti. Yabo nje lo 30 years wami nje usuve sanewa useless ngalo one day i-addiction ke leyo bafethu injengesifo. Sesikhulume seqisa mhlawumbe yini mfethu ongafisa ukubonga ngayo futhi uthwese uphaphele galagala abantu bakwa HIV TB ke uyibona bakusizile. Ayibona kuphela nawe buti bro because it started here wangempela ngihamba manga nawe. But I think abantu omele ubabonge ngaphathi MPTV1 ababukeli bayo cause ibona othi bebekugugumezela njalo uma uhlangana nabo. Uyanini MPTV ngihlezi hayibo kanti shuthi uzalo yini kuyiwa njalo ngisho ngenhliziyo. So guys ngicela ukubonga osisiNonhlanhla obhodismanga Mthembu usisifezeka Ngcobo usister Rashida Hussein no sister Leonie Smith abawonesi no Dr Naidu. Nje ngicela ukubonga kakhulu because ukusebenza nabantu abanjengathi guys it's not easy. Befika ekseni ubona ukuthi kodwa some of us nje asikakabi ready kodwa they still carried us without judgment and each day bavuke beze bayifundelile lemsebenzi. Nje babazali babo baspende imali bebayise ema-university ukuthi babele izinto abayizona bangasebenza any other place kodwa nje ukuthi ba-choose ukuthi basebenze ngabantu abanjenganathi. That's a lot. Ngiyabonga kakhulu ukuthi i-HIV care i-based eMbilo ku-Wadley Road. Ofuna ukwazi ngabo or mhlambe emafuna ukufaka isandla or somehow iku-Wadley Road because it's a non-profit organization abakhaswa uhulumeni. Yonke into abasenzela yona iphuma emaphaketheni abantu. Thola amaphilisi PrEP, uyathola ama-ARVs akho, uyacheckwa yonke into obuzoyikhokhela kudokotela usinaye laphayana sinonesi. So ngithanda ukubonga because they could have chosen nje enye into kodwa bakhetha ukusebenza nabantu abanjengathi. So nabo badinga bafethu usizo noxhaso kubantu abakwazi ukulula isandla. Even nje ngisho ngingasayona imali sometimes uthenge nje noma u10 kg we-rice uhambise khona cause kunendawo futhi esiphekelwa kuzona sidle nje a full meal. Kathathu usukwini ekseni parish emini ukudla nje kwesipunu nje even thiwa uthenga mazambane isemlilo ku4 Wadley Road ngasePenzance Primary and then ke nobody pro ngicela ukubonga. And then guys nani ke nje menhlangana nathi emgaqweni nine senisazi nesigqugquzele bafethu even lokho nje ukubuza nje ukuthi how you doing it means a lot khombisa ukuthi abantu bayalandelela. And I need your prayers nami ukuthi ngiqhubeke ngiyibambe ngoba ngisho ukuthi kusamanje phansi u2 years nje isafana nokuthi 2 weeks because ngoba ngisho nje ukuthi it's a very long process ukuyeka lo with-drug. It's a very long process. Angifuni ukuhamba amanga nje kusamanje phansi kodwa ngibonga ukuthi nje senginaleyo willpower yokuthi mengivuka ngikwazi ukuthi ngingacabanga ukuthi kuyabhenya wonke. So ngiyabonga kakhulu. Ngibonga kakhulu ngibonga ngiphezi ngunisi and uNkulunkulu akuphe nje amandla bhuti wami ukuthi uqhubeke mfethu usivundulule ngoba nemndeni yethu sithola ngawe abaningi sitholakala ngawe thola ukuthi umunye usekhonjisa uthi hayibo simbone ku-MPTV shuthi somthola endaweni ukuthi so nje wena ungayitshesi lento yakho nje iyasiza kakhulu ngoba ngisho sihambe emarenki abanye yabothi mebesibona bayajabula bayabuka babone so nalokho nje kukodwa kunginikeza ipressure yokuthi I have to always be on point because abantu sebeyangazi. Siyabonga kakhulu nina bendlondle nophapha ekhanda kaMenzi labolela umuntu omemeza athi yakhalela uthi igula likaJama lichithekile nina bakamBhuti ubomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabela imbhedule lokhuluma uProfessor Ngengwakamkhize idaba phansi kaNongoma esigodini sabhe umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mangabe yaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu luchungechunge le oyethamele iHow I Ended Up in Drugs okuyingozi ngaphansi kwesitebele MPTV1 la isilanda khona odade wethu naba
abafowethu abavele ngeshiya ey'dakamizweni nasebephumile-ke ey'dakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ngohambo lwempilo yabo. Lokho sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi. Nengicabanga ukuthi esikukhulume namuhla kugeqwe amagula kakhulu. Mangabe uzela umntwana wentombazane kubalekile ukuthi usondele eduze kwakhe kakhulu uma umzali, ngabe ubaba, ngabe umama, egameni lokuthi izinto ezigcina zenzeka. Mina ngeze ngathi ngiyafunga uma umuntu wesifazane useyidakamizweni ngeke ungadayisi ngomzimba ngoba iyona into esuke iseduze nemali. Iyona into eseduze nemali. Abantu besilisa ngeke ungantshontshi, ngeke ungebi, uzoshawa abantu, uzobulawa, uzophelela ejele. Lento esuke siyikhuluma asiphuphi, siyazi, sikhuluma into esiyaziyo nesiyibonayo eyenzeka phezu kweimpilo zabantwana bethu. Ngakho-ke ukugwema ukuthi kuze kugcine nawe umntana akhe ngena khona, because ekugcineni lento ayihluphi kakhulu abaseyidakamizweni. Nawe umzali uzohlukumeza kakhulu, nawe kubhuti wakho uzohlukumeza kakhulu. Ngakho kubalekile ukuthi uhlelo lolu sinkanise ngalo, yazisana abafowenu, gada abafana abancane, nani ngabazali gadana abantwana benu. Siyazevela abazali basuke bebagadile abantwana, kuyikuthi-ke umntwana umgadelwa uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu, sicela ucindezele subscribe button, ucindezele nebheli, bejoin membership abantu ukuze sizokwazi ukuthi nathi sibe namandla ukuthi sigcine sifeze ezinye izinto esingakwazi ukuzenza ngenxa amandla esingenawo. Ngakho-ke mina sengincenga Mfethu